Yebo ingane zakwethu impela ishubile sibona lapha ke igcwamelisha selidedeleke uhlu lwezingoma ezotholala kuyona ke album yakhe ke izophuma ke osukwini la namhlanje bafowethu ke ngaphandle baseligibela lodaba ngicela bangiqala ngemikelele kuyona ke imboso City MTV City nje uma siqala ngenyini i-channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nawo notification bell cause uthola zonke izindaba keshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela ishubile njengoba sibona lapha ke insizwa ke yasemdletsheni kuyilona ke igcwamelisha njengoba ke selivesana inadedela phela ke izingoma ke ezu4 ozizothi ke zitholakale kubona kumsebenzi wakhe ke obhekwe ngamehlo kabovu ke ozophuma ke khona ke osukwini la namhlanje. Kanti ke wengane zakwethu impela phana ku track 1 ke sibona lapha ke ingoma ke ethi ke Woolies lapho ke efeaturishe ke uMpuphu nabo ke abangane. Kanti ke wengane zakwethu impela ke ku track number 2 ke kulapho ke ethi ke 24/7. Kanti ke wengane zakwethu impela ku track 4 lapha ke sibona lapha ke ethi ke umhobholo yeba futhi impela kasazi futhi ke asazi ke lokho ngempela kodwa ke abantu ke sebexana ukuthi kanti yona ke le album ke izophuma nini ngoba cha sebevivele impela ke ngalo ke idatha ke labo ukuthi ke ebenze njalo phela ke bathathe ke ezona lezi ngoma lezi bazikhuphule ngoma views futhi ke bathule phela ne message ekhona ke kuyona lezi ngoma. Hayi ke bafowethu impela thina ke sembozo City MTV City nje bafowethu ake sehle ngobonda sisalindile ikona ke lo msebenzi kwalo ke igcwamelisha.